U-Imam Hendricks ubeseneminyaka engu-56 ubudala, kanti ungumuntu wokuqala kuleli zwe owaphumela obala ngokuthandana nabantu bobulili obufanayo ngaphansi kwenkolo yama-Muslims. Ilungu leqembu eliphikisayo esishayamthetho sase-Western Cape lithi uHendricks ubengumuntu okwaziyo ukuthi ukhulume naye ngezinkinga obhekene nazo. And he provided a space for those who are vulnerable, a home for people who are vulnerable. Not only the LGBTQI+ community within the Muslim community, but I know and I can recall even refugees, even migrant workers, even young people who were affected by gangsterism and drugs could go to him and he would assist them. Bengakaboshwa muntu ngaleli cala, izinhlangano zomphakathi zicela ukuthi baboshwe ngokushesha ababulali. Iphini likaNgqongqoshe wezobulungiswa lithi amaphoyisa asezithendeni zabasolwa. We can't at this stage yet say whether it is a hate crime. I have been in constant contact with my colleague and counterpart, the Deputy Minister of Police, Deputy Minister Polly Boshielo. Even this morning, she has given me an update on the investigations. She has indicated, without giving further details, that they are hot on the heels of the suspects. Izinhlangano zomphakathi kanye namaqembu ombusazwe asegxekile ukubulawa kuka-Imam Hendricks.